uyamthatha Amahle kube unkosikazi wakho kubena phakathi. Yebo ngimthatha. Amahle, ngabe uyamthatha yini uBheki kube indoda yakho kuze kubena phakathi? Yebo ngiyamthatha. Emhleni. Asempini. Ngihlala nawe. Awu, ngayinhle into engayiba tension izana Bheki. Awona wayephithwe ngalami. Ushada uBheki umuzi. Intombi yakhe lesa Trashnet iyamshada. Bona imali ungasona imali mntwana wami. Hayi lo usengizolo. Lo bemintsango uhlala phansi emini yonke futhi ihlamba. Okay. Ayo sitongehlisa inyama esibayeni. Uma mesibedlile, mali mesibedlile right? Uma mesibedlile, Mina ngidlanga lutho. abantu sobe sudlile nje. Ngiyazi malume nesikhathi sokugawa, bese siphithizela kanjani. Ekani ngifundile ekani. Ngiyaphaya abantu lapha sibayeni. Hayi bani, ningifunda ekani, ningifunda ekani. Awu siyabonga Jesu. Awu Siyabonga man. Awu siyabonga Thixo. Noma sakhoze nakahle Jesu. Siyabonga. Awu abenikho mhlathi kanini uhlephuza utshwala bonkulunkulu. Awumbonga uNkulunkulu emuzi yashada. Unisifiso sezitsha ngiyabona ke. Malume, Ngizama ukhe courtroom. malume ngeke ngiye nje ukhiwa se-courtroom nosudakiwe nje vele. No malume ngeke ngikwazi. Ngempela ngo. Noma usinesto oqhubeka ngwena nezitsha bandla malume malume. Uphelele kuphi? Malume asasifunjani? Awupiye uphelele.